Izinyunyana zothisha kanye neziNhlangano ezizimele sezikhombise ukukhathazeka ngendlela uMnyango wezemfundo okulungele ngayo ukuvulwa kwezikole ngenyanga ezayo. LeziNhlangano zifuna ukuthi uMnyango wezemfundo uqinisekise ukuthi impilo yothisha kanye nabafundi ayikho engcupheni uma kubuyelwa emagunjini okufundela. Lena inyanga yesibili silokhu kwamiswa ukufunda ezweni ngenxa yokubheduka kwesifo iCovid-19. Manje ke uMnyango wezemfundo sokulungele ukuthi uqale uvule izikole kancane kancane. Yize lo mnyango wenikele izwe inhlelo zawo ezicacile zokuqinisekisa ukuthi othisha kanye nabafundi baphephile. Iningi labantu aligculisekile. Uhlelo lokufunda nokufundisa lapha eNingizimu Afrika luvele likhungethwe yinkinga eziningi. The reason that we are skeptical and less than optimistic about even the tentative dates pronounced is that we are dealing here with a Department of Basic Education that has a very far less than impressive track record in terms of delivery. The work that we've been doing for the last decade has been very much in relation to the issues that are confronting us now. So inadequate and unsafe sanitation, schools that lack access to water, overcrowded classrooms. Into esikhala ngayo kakhulu ukuthi kunamaklasi agcwele ngokweqile ekufanele ngabe kunezinhlelo ezicacile ezenziwe uqinisekisa ukuthi lawo maklasi ayaphungulwa futhi kuba nothisha abazolekelela abazoqhasha ukwengeza. Inyunyana yothisha isathu ithi zobe iqaphe ngelokhozi lezinsuku ezilishumi ezayo ukuze ibone ukuthi ke ingabe kuyahlangatshezwana yini nezimfuno zayo efaka phakathi ukuchelwa kwezikole ngezibulali magciwane kanye ke nokuhlinzekwa ngensipho izibulali magciwane ezuluketshezi kanye nezamfonyo. Ungqongqoshe uMtsekha uthi labo bazali abangazizwa kahle ngokuthi ingane zabo zibuyele esikoleni lezo ingane zingakwazi ukuthi ke ifundele emakhaya. Othisha kanye nabafundi bazobuyela esikoleni ngomhlalo lunye kuNhlangulana.